It's Mega Grace on Vuma FM at 6 minutes before Mzogoloko. Gabriel Sithole and PNDK. Kanti ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekuseni, bamba sengiyavala ekuseni ngaphambi kokuqala usuku lakho on a beautiful Thursday morning. Ama Hebrews 13 verse 5 kuphela: ukwenza kwenu mangingabi ngokufisa imali, yaneliswani ngeni nakho, ngokuba yena ushilo wathi, "Angisoze ngakuyeka, angisoze ngakushiya." Ngithanda ingxenye yokugcina leli verse. Ingxenye yokuqala sazoyibheka ngelinye ilanga, kodwa namhlanje cela sigxile kule ngxenye nje yesibili kubhiwa leli verse. Ushilo wathi, "Angisoze ngakuyeka, angisoze ngakushiya." Namhlanje kuseni ngicela ukukhuluma nomuntu odlule esimeni esinzima, odlule esimeni seyinyembezi. Namhlanje kuseni cela ukukhuluma nomuntu okhalayo, oyitshela ukuthi uNkulunkulu akasamfuni, noma uNkulunkulu umlahlile, noma amazulu amflathele. Cela ukukhuluma nomuntu namhlanje ubuthongo obungasafiki ngenxa yezinyembezi akayakhalayo, nosizi akabhekene nalo, nesimo akabhekene naso bona kahle ukuthi ngeke saphuma kusona. Namhlanje nanku umyalezo engicela ukunikeza wona ekuseni. Eyintweni zonke esishilo namhlanje kulolu hlelo, ngicela nje ubambe nansi eyodwa: uNkulunkulu ushilo, akasoze akuyeke, akasoze akushiye. Abangani bebethe bazothandaza nawe kuze kube sekugcina, kuyenzeka belale bekhohlwe nanokuthi bathe bazokhulekisa. Abanye kuyenzeka bekhohlwe nokuthi usa-exista nje emhlabeni. Kodwa nanku umyalezo ekuseni, nansi indaba ekuseni: angisoze ngakuyeka, angisoze ngakushiya. Laba bahlale bethi uNkulunkulu ukuflatheli noma bathi ushiye uNkulunkulu, angazi basuke bekuthathaphi, ngoba nanti izwe ekuseni: akasoze akuyeka, akasoze akushiya. uNkulunkulu akashiyani. Angazi ukuthi nisuke nilithatha kuliphi ivesi manitshela umuntu nithi ushiye uNkulunkulu. uNkulunkulu umshiya kanjani umuntu mayethe akasoze akuyeka, akasoze akushiya? Noma ngabe kuthiwa wenzeni, noma ngabe kuthiwa udlulephi, noma ngabe kuthiwa ubhekene nani, kodwa nasi isiqinisekiso, nanti ithembe ekuseni: uNkulunkulu akasoze akushiya, akwenzeki akushiye. Ungalenzi iphutha lokuthi uma udlula esimeni bese ublame uNkulunkulu, uthi uNkulunkulu uthi ukushiyile, engani uthi yena akashiyana. uNkulunkulu akasoze akushiya. Ngimbonile lo uNkulunkulu mina ema nabantu bedlula ezimeni ezinzima, waba nabo, wabathwala. Nawe uzokuthwala, uzodlula nawe, ngeke akushiye. Uke wama nendoda uJobe, walahlekelwa imfuyo yakhe yonke. Abantu abaningi base beyitshela ukuthi lo ndoda ishiwo uNkulunkulu, kanti uNkulunkulu ukhona khona kakulungisayo, ngoba kwesinye isikhathi mawubone ngathi uthule, ubonakala ngathi, ubone ngathi akekho, ubone ngathi akakuphenduli, usuke uzwile umthandazo wakho. Kukhona kakulungisayo uNkulunkulu, ukusuke esebenza okuthile, ukhona into enamandla akayilungisayo akazoyenza. Kodwa nje akashiyana uNkulunkulu, ukhona, unawe, ungena nathi ezimeni ezinzima, adlule nathi odakeni, adabule nathi emanzini amaningi, asinikeze amandla emlilweni, sidabule sulile ngaphesheya, ngoba akashiyana uNkulunkulu. Uma engawushiya ngoIsrael, nathi ngeke azasishiye. Uma engabashiyanga oJoshua noCaleb, wabathwala bahamba noIsrael baze bangena eGibhithe, baze bangena eCanaan, kusho ukuthi lo nkulunkulu akashiyani, akadelani lo nkulunkulu. Engane simbone ngamshiyi uPaul benoSila bese jele, kunzima, beshaye bopha igazi. Lithi iBhayibheli, phakathi nobusuku amadoda athandaza, adumisa, wavela uNkulunkulu ongashiyani. UNkulunkulu ongashiyani nawe ngeke ezakushiye, futhi akakushiyile. Ukhona uNkulunkulu, uyayibona inyembezi zakho, uyakuzwa ukukhala kwakho, futhi uzokwehla ezolungisa indaba yakho. Angeke akushiye, angeke akulahle, angeke akudele. Ukhona uNkulunkulu nasesimeni sakho, usalungisa indlela yokuphuma kwakho, uzokhipha osizini lwakho nasesimeni sakho. Thina sikhonza uNkulunkulu onezindlebe ozwayo, uNkulunkulu onezandla ophathayo, uNkulunkulu lapha zonke izifo. Noma ungayibona useguleni okunzima, odokotela bakubhalela nezincwadi bathi usalelo 6 months, kodwa ukhona uNkulunkulu, akakushiyile, unamandla okwelapha zonke izifo. Asikho isimo esimahlulayo nesifo esimhlulayo uNkulunkulu. Esimeni sakho uzombona vela, ngoba akashiyani lo nkulunkulu. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.